Tihanyela we, Nkosi yami, hanyela we, Nkosi yami, ngiyabonga ngisamba, hanyela we, Nkosi yami, lilungile ichowe lami. Awungisindi umthwalo wami, mina kodwa ngibonga ngisamba, kanyela we Nkosi yami. Yes, sayinkonzweni ke thina bakwethu, ngoba ngeke impilo uyizele ngokuthi uzohlala nje uqhubeke. Kumele ukuthi uhambe umkhonza noNkulunkulu, umkhumbuze ukuthi hey Blackot ngikhona njalo. Happy Sunday bafowethu, happy Sunday. Abayesontweni bekhonze kahle ingane zakwethu. Umbesu lona ngiyambona ukuthi nawe uyasonda. Nasi isikhathi sami ngisonta ngaso ke, noma ngabe sengiyoba ngena leni esontweni. Ngodlizi lenkosi nami ngane zakwethu, ngihamba nabakithi ngiyobacelela into ethelele. Ngithi ngiyabonga ngisamba, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami.